Tap the screen, Bafito. Tap the screen. Let's not watch only. Singabukeli kuphela. My brother. Motherfucker. How are you, my brother? I'm fine, my brother. I'm also fine. We see you, pretty. We are here now. We are here now. We see you, Pretty. hell. Share the views, my sister. We see we are not playing here. Ayishok nam la vele yikangaka na Oh, no inyawo so. Shit. Yakela wena. Wena Sefaka kuzwa shem. unukubuso wena. Mina ngcono nginuka izinyawo wena unuka ubuso. Ukutshele njalo. Unukubuso wena. Ukutshele njalo. Yeah, ungitshele njalo utsotse unukubuso. Uyahleka vele yazi. Ayitse kumbara nawe. Kambini mfana. Udliwa yini mfana wami? Uyabalabala. Sizokhuluma mfana. Good people, please tap the screen. Tata screen. Ay man, kangumona man. Marayini. Tap the screen bantu benkosi. Mara Africa shema maspeks wakhe angikhuthuza yo. Yeah. Amara, lo bamfonela ko Android yasirasela yo. Yo. Hello sis. Yo. Lele bengimcharge phone yakhe. Yeah? Ngabe ngishilo mafuna washi. Ngiklana. Uright la Yakutha kanjani lolu? Azini. Ngathi uyapanyula federa. Ile filter. Uli yellow bone. Uyabalabala. Ashe msihle ahlafunya yong. Hayi ahlafunya yong. Hayi khona. Akusuyi lo mlomo. Nina ahlafunya uzihle ngibathe batenga umuntu ahlafunya yong. Yo. Hayi shela. Kanti uphi umuthu? Yangazi nangila usaba ukungena. Yana muthu ngositake. Sa makeup na. Onetsa washa lama pikirweni. Bathe nyam invite. Basa etitiya. Yawaza amabhozo abo Africa bathi sayo etitiya mina manje. Guys, mangabe angeke uvule ikamera usijayivele la. Unga request ndi. La vele ngawe. La u request vele only if uzovula ikamera. Uvule ikamera ujayive phela. Nina any 3 njengoba requestile lana nishuku ngizojiva or ngizovela or ngizocula mele or we rapper. Phela laphakamisa ama talent la. Icala kubani? Unenzela something. Sicala la ku Africa nangu umpiye enkosi ngathi une talent nyana. Mara umhlolo ke lo uyosihlapa mososihlapa online. Wathi kahle sorry ngomdorofia. Marubani ufin RSA. Bekufin RSA ngathi la madoda criminal. Guys, bopisana ulo pretty sham. Yibo laba bangifundisile ukuthi siyadelela wena Zinhle. Yibo laba. Ne. Yibo. Uliyana ucamile yakhuluma ukhuluma nobani? Misono yazi. Fin hayi ukuthi asuboni lo hayi wakho asifuni ukukuphendula. Hayi sekumele ngiboshwe mayethi Foster yela na ay azini.
Umngane mayo le maseleni abuya ibhanki. Yo, Hawu, ngomvakashela. ile genge ekhulayo le bamba inkunzi. Umngane manje. Mara ningi so yazi. Ndokushaya. C4 vula camera. Akaphumi uthi Angibalekile. sibamba inkunzi online. Nina ni requesta njengoba ni request should no vula camera. Okay. Sakufaka la wangavula camera And Ende babe bangathi strike. siyabadelela ke, bangathi siyabadelela. nangathi umuntu simsukele la ngoba sisethi Angathi siyamdelela ngokusukela wa requesta la thina. sivulisa camera bose wavulile ama usukela camera. thina wena, usukela thina wena manje. Uyangena Uyangena Sabza uya join akuqeda uthi hi kuma comment asukele yabo. uyayivulela into uyayivulela. Akahambe. Mara yini maye masenifaka ama-mask. Aka renew. Mara guys khumbulani ukuthi silala sisodwa ne. Ningafaki la mafutha wenu waku-Android. Asina ma iPhone. Guys, nathi Sisinono. Ngena, iPhone ayisho next ngena. Mara yambo sisinono ufake no. Uziphikmise nobani konje le ntomba noma ucabanga. Yeah, and right ufana naye. Wayabona ke. Travis Scott. Guys mina Awubone ngiyaphuma. Musa wenkosi. Guys ngiyaphuma manje ngizobuyani. Maye uyabo uyishiye le phone cabanga. Ya ngeke ngihambe na iPhone ngizoyishiya ngizomute mina. Yeah, stop. Ma Bona bo camera. yo una CCA. Anyeka khona makaphume umphona una 71 yama followers. Jekela ukuziphi. Request ma ungena la. Hi, yabona ke live restricted for some what. Uthepa ka protectanga live awushona bhema nini. I mean, Uthepa ujahela ukuvula live ngapha ka protectanga. Hey, this boy batho. ngeke ngibelieve. Maye ubani khubalo ke. Khubalo. Usisinono ufake celebrity. Yeah, uthufana nalo. Kanti wayinenkinga ne-profile pic yami. How? Asinankinga ne-profile picture yakho. Nesibulu. Ufuna uvula ikamera sibone ukuthi iqiniso lento esiyibonayo. Wena waye ungayivuli. Wayimele ngiyivule. Nami wayimele ngiyivule. umoto maka request futhi. Hayi, mawufuna ukubona ke zakini. Guys, Hayi, yabona usibulala ke maye. Hayi man, yekela lento le asiqhubekeni. Emoto uyakela ukubhema lento yakho la yabo usimoshela izitho. Thepa uprotectile le live ka. Do protectelani baba akekho umuntu udlala kabi la. Vula namakhemera. Khubalo. Khona lona ekusindayo la. Umoto mara moto kani segroundini. Ori namafona ayichuwa live dina. Amangele. Ngiradio leyo. Ori mangele ngahlala ubona ama viewers angaka. Ori mhlambe seniloke ngeradio ngishintsha ifoni. Ori ethi microphone. Phela mayiziva sisekudeni maye ngathi niloke over le yama security. Yana yazwela nakuyazi. Yo, ngathi Yona yabona boy. ngathi sisemkotini. Ha. Wangasendeli mina. Bamshaya ngeheart Manje signal. one guys nizobuya ne. Bayafuna please bashaya ama signal bakuxosha babuya ngale ku inbox. Musa wenkosi. Ena ngathi yakaliyona. Sendeli host. Wangisukeli. Eliona yabona ngiyafika ku level yakho yabo sengu number 11 manje. So ku 11 kanami. Yeah. Shota nqambe u14. Mara Leon unomfazi omuhle yazi. Ngisho nami muhle, nami musa ngisho. Yabona ke. Siyabonga. But you can see, Ngathi uthepho mana ngeke phela. Ngutsepo phela. Uthepha ngamafoni ayi2 man. Thepho bekulolo.
Hayi isikhiya semoto kani Scoop. Boy, nyabuya ne. Yeah. Yo Tshepo. Kanti wena ubona ukuthi lo Yo, sivalele nekho bekuThepho yo. Aye Musa nangumusa ukhala ngolulu bakugayisa idonari. Emusa ka usendela amadoda kayo. bye. Bye Juju dance no. kanti angajive ngoba uzibhale ngojuju dance. Mara vula namakhemera, tumavalele Mina namakhemera. waye nifike ningene la nithule nithi duni ufuna thina Juju sibulise dance. Ngiyakubona mbo. Majive. dance challenge la singing. ya makavula ikhamera ke Mavalele namakhemera kanti. makavula ikhamera Yeah, but vula namakhemera ke guys, sinazi phela thina. hawu sazi ngani sikhuluma nesibhoko la phela kusebusuku maye ngo-12 Phela thina abanye Nezinto ngapha ezenzakalayo. sibakhila, maybe mhlambe bathumela ukuthi uzosilanda ngapha. hawu kunezinto ezenzakalayo uvula ikhamera sikubone and ufake nama-box lapho asazi Uyasibala. hayi Ngapha bese mabhuku le emoji lokugcina liyini ke tombstone. Uyahamba emhlabeni wena. Yabona laba ngavula ikhamera ngiyabakhipha plus nangumosha umosha. Yeah, phuma nina. beka abafuna umosha bavuma Hey, bavuma iyami ede iya Hey. okay bese lo sebenza ikhona sakwenzala kangani Kanti kenzakala ngojuju dance kanti. hayi akahamba ujuju shena Juju dance for. hayi bese lo baba wensudu ke yena Yo, hey. Ora chef. Mosha kambani mkhoti. Mnandi marubani lo Fresh puti. sawubona ba Hello Mosha. sawubona ba Sabona papa. Ngabona bafo. Maye nonke nithi baba. Fanami. Noba boso. na guys mhlawumbe uzothandaza asithuleni Grand boy. Moment of silence. Angistressa boy. Ndaba zani manje mfana? Namuhla phelile ezwe mngani. Mawuzenzani uzophoboka njani? Na kanjani mfana uzobona. manje ubani lona ke manje Ya uvele mngani uvele tona. Ngathi ukho right boy kenze njani boy. Ngikreno namngani yakena. Ne. Ama-China lawo. Ngimnandi kakhulu. Ngiyafuna ukukhaphela abantu engabazi. Abantu abala ephanelini ngibafika. Alabe babona bala Witbank boy. Wengathi khala ama-radio umsebenzi kazi. Amaredo msebenzi akhala lapho. uputrere Elena sukelana. Uzothandaza guys. Thulani. ya yazi guys isibusiso ziyadingeka shena kanti kuhambeni manje Vala namehlo. Vala namehlo. Vele uthathe Hayi kanwaye Maye njengoba nimfake nomosha lephezulu nisho ukuthi athandazela umosha. kade basho njalo Hawu mara. sacela ungiphe ilayoni ngizoyivula ikhamera mina ubuso bami bu-expensive Lobuso expensive kanti kunyathelwe iboots zobona. uyabona-ke wena ulele nangathi uyisidumbu lapho Ngilele phansi mina Musa. akusiyilayoni le Ufuna ilayona udakiwe wena. singenze so Izuthepha athi nobuso bamadombolo. wena Tshepo wena nobuso beraja ungangiphapheli Damn. nabo ubuso bami guys bungangalento Abisikubone. Bungangalendini lento le ngoba ngathi itayera. Yo, please ubuso bakho buyabalabala yo. balabala mhlolo Nguwe lokho ukhuluma vele futhi.
Yeah. Bekakhuluma ini? Angisaboni kahle Kanukutrere. Hayi nina namuthabanga. ngisho ngithe kunamabox Thabang mkhobot. Hayibo baba thabang. Hayi mara thabangi. Emosha. Kabedi. Astel bafana la. Marumo shume ngenye naye. Ungahleka kakhulu zazuwelwe ile ring light. Blessing. Kabedi kaze. Astel bafana ekudala ngagcina ke. Yabona wena Musa. Yabona wena Bakshana ngekepisi. Angikhona mina ntwana. Ngikhona. Ayakubamba uyatrend abafana la ikrill doda yo. Itela zangaphala ngawo. Thabangi. Hello hi. Unjani? Ngiyaphila wena unjani sisi? Ngiyaphila nambe ngisacela Sharp. Ngisacela ukubuza Thabang. Okay, you can ask. Ulala ngayo le overall? No. No, man, like ikusebusuku and ugcoke overall like mhlambe uye emsebenzini. Pretty. Yebo, solongihleli since yesterday ngihleli sofeni la. Lokho uhleli ngale overall. Yeah. Are you satisfied with my answer? Ngona ukusebenza ngisethini manje uthini manje? Tshele. Ngona ukusebenza Yakwanelisa impendulo yami or you ask further questions? Am I satisfied with your answer? Is it what you're saying? Mosha ngeke ukufaka umlilo tu. Mina okay Thabang so lokho luhleli so imini yonke vele. Nope. Ugezile wagcoka overall. Mina nibenge. Uhlala abusisi vele wena? Esitulweni. Alright, hayi. Mara pretty Sometimes esofeni, sometimes phansi. Why? Ngabe ngifuna ukwazi nje ukuthi yabona maybe la ukhule khona indawo yakhona istable or njani yabo. Oh, hayi stable ishe mina yazi. Nina lapho ngathi ngilala ngama overall. Impilo right no. Asibheka impilo isimo Ipijama le overall vele. Ipijama le overall. No, ngisabuza isimo sempilo si right accurate. Asikho right. Masibona izinto eziso ebusuku iyoba njani right impilo. Yazi nomuntu okhuluma ngimbone azicovula ikamera. Angeke ungibone vele wayimela ungibone. Nje ngifuna ukubona nje. Yazi ngibathi ngiyabheka umuntu okhulumayo yazi usihayidile. Ukhuluma isivenda. Show us yourself. Be proud of Ukhuluma yourself. isivenda. Ungakhuluma English. Ukhuluma No, isivenda. ngimswati. Hayi uzoba cop TV. Awu. Sebiyativa manje. Emosha. Nyadlala. Emosha. Ebukati. Ngena mina Nyadlala. ngithi nje mingenele wena la you are well known again. Yabona ukuthi khonakala kube manje ngiqhubela la ngaphandle ngiyathuluza mngani. Awuzwa? Mina ngicela ukubuza. Buza. Uhlala eCrete. Yes, of course. Yeah. Manje ekrili kunjani so isimo sakhona kumnandi. Mara nawe uyasibona isimo sakhona guys Okay. Usibona Yes, usibona it's a research about the krill. overall. Yeah. guys kaningani yabantu nje miyazi ijoinele ukuzoxoxa nathi ayimbuzo ebhedayo. Okay, ubani bengabuza? Yimi butane ngithi nje No, yazini one person at a time, please. Hayi la ungazenza celebrity. No, I'm celebrate. I'm being Ufunda ngathi realistic. English. I'm celebrate. Ngiba realistic. Ngiqedile isikole no matric. Lokho wabamba lelo gama. Pretty ena Ngiyadlala ne ngiyaxolisa neThabang ngisaphinda ngiyaxolisa la ngamaxola. Akhuleka zina amanzi lawo.
Ngiyazisola ne. Amanzi Ngiyazisola, ayaflowing ngiyaxolisa. Ya. asikawari ungagcolisa amanzi aflowa Ngiyabathanda basovele. Ngicela ukubuza. Bakho yasithabangisana. yini Isande ska. skasithi iskasi concern uyabona sobuza into esipersonal manje Ngiyabuza. no Kune-history lesikane. akufuni Ulelani yabo. Ungali siyabona. no angilwi akufuni wena loko it Lo doesn't akho concern singangiphenduli njalo kose musho ukuthi it's a long story kuphela. it's not a long story, it doesn't concern you. Ungayenzi. Mara kufaselanga it doesn't concern who. No, I'm not fighting. Who's fighting now? Who's fighting? Phela uma sewuthi Yeli wena English kanje man. lapho Ayi. lathina. Sebusuku manje. No, inkinga yami ngiyifundile angase ngayifeli esikoleni. Ende kunabantwana abancane la abangakuzwa amafeni kaThepo ne Kune mesa asihloniphe. AI which means ngakhona ukuthi ubuze yona ikutshela Maye ukuthi labantwana bahambe bayobuza i-AI wena usakhuluma. Guys, lento eniyenzayo ayikho right. Lento eniyenzayo ayikho right. Siyadlala thina la Hayi sisinono. nambuso. no one is Uya serious. Hayi, understand. Khumuto. Asikho serious ngisho Thabang. Nangoma who? Hayi, Mosha. Emosha boy. Emngani. Ngizovela lapha eMtoni bengisathi nganoma Jeff ukuthi ngikhumbulile ndoda ngizovela lapho kimi. Inkinga mina notafethu noMathias matasathelelana amanzi Khambeni. Hayi akusinto esingazikhuluma kuba live yena kazi. Hawu mara ngakhuluma abanye ndoda. bakhuluma. Umele ungayi number yakho ngale kuma face ke or la TikTok sorry uyabona. Anye WhatsApp anginayo kodwa sengisebenzisa Instagram. Instagram. Awungawani ungishayela link yakho la. Send link yakho na Instagram. Yena kanti wayiwenza so Tepo man. Awungawani mara bafanelana. Ningayenzi sona man. Yo perfect. Hey Thabang. Sofuna uThaba ngachame ke maye masomhlowela amakhisi. Nangu Africa yakublowela ndoda. Ufuna chame sikhoko. Hawa ngichanyiso wena. Mina vela ngeke ngichamise vele. Hayi. Hey, yeah, Ndoda yona kudala ngagcina ndoda kumele ngishaye round lapha eMtoni. Thabangi indoda imfazi yakubulisa la. No nginayo intombi yazini asikisi. Awusi type yakhe. Ngiyakubulisa. Yeah, okay, angisi-type Kanti Thabang ama-type akanjani? Uhambise uye emfuleni. Khona into wrong. Angeke. Thabang ama-type akanjani? I can't explain ama-type umuntu nje ngimthandile onginikeza ilokhanji i-feedback engiyifunayo Yes, yes. yeah anginje ngamanje Niyabona ke. Yashaya isilungu Thabang. What fits in your criteria of women? What the Galile ke maye ntidi uThaba ngebusuku so. Akalandi AI. Akaye ku AI. Akho wena idume nge-AI. no Iya ku sisi AI. sicela ukhipha ibhiya yakho la ku live shame izothi Iya strategy ku AI. Iya ku AI Thabang. Yambo Thabang udiscipline ususa amabhiya ma. yeah khipha ibhiya yakho please Mbona Akaphuzeli wena. no angizothi strategy live Iya ku okay AI. cool umbona ngale pijama lakhe. do as you please Bathelela laba. Bese ayimosha ayifwaye le nje pijama mawulenza. emosha Ngilomosha. Ngilomosha. ayintola yami phela le Nami ngihlalele yena ku live uMosha. emosha Why not? mina ngina wena boy wami ne Zimbi indaba kwezi Angikise lapho ngishaye ngemani igani lapho. what is that Ngicabanga uyazi ne-TikTok. no angisho bhekani Ile bheka overall. Ile overall imbali. ngitshela into eyi-one Ayihwayi mara le overall mayilenza.
Ukhuluma isingisi. Ngazi konke. Wena sikubuzile la ngesingisi wathula wahleka wabheka phansi. Mara bheka njena thina ngama-AI. Pretty. Or bekusindi answer. Pretty, awuthi ngikutshela into eyi-1 ngamne. If mina into ongayazi ngiyabuza. And ukubuza akusiyinkinga ngisho. Yes, yazi ukuthi akusiyinkinga mara nawe ufikela wasikhulumela isingisi ngathi uyasazi. At least ufundile muso wena akusiyinkinga so. Azange ufundile wena. Hawu, azange utholisa du matric. Mani. Degree yena ku-English. Manje English ibaleka kanjani? Or lokhu uthi ugqoke overall. Lokhu tulala ngayo. Lokhu tulala ngayo. Iyale ngcono. Angeke umane ugcoke overall ngo-12 ungayindawo. Mina yazi Ora unless uzingela. Siyabonga. Akazange. Uthalaphi? Yeah, Pretty. Hey baby. Uhlala, no, I'm not your baby. Wena phela masikhuluma nawe nge-English uyahleka. No, mina ngihleke lo ubani uzinhle mothe what if wangacedeleli just like ngisafuna Mara umhlolo lo. Umbuzo bowugqwele. Yile overall. Yile overall. Excel nesigqoka nalanga ushiswa yini? Ile English. Ile light elimkhanyisile. Mosha. Future ibright kakhulu. Angilokha nje lapho ne angfollow ngizokuthintana so madala side ne. Ungakwata. Ngicabanga singakwatiswa yini. Ngiyabona ngile msuthe swayekide ngishopha life. Asikithi baba. Na guys lo muntu lo asimkwadisanga uya understand ukuthi siyadlala. Kwatiswa yini? And maye thina simhlalisile cause mela yozingela. Mara Jade nawe nindelo yakho lepicture yakho ngathi camera ibate batencane TV yavela. Yeah, iyavuleka iyavaleka. Nasho I-TV nako live ne-TV. Uphatha smart TV. Ilama viewers. ni live ngithi Faka le beer commission uphuze ngalo. angangiphaphele. Ima out. Live Ima out. laptop guys. Bathu live nge-tablet esikole mara. Mara at least i-tablet yesikole abanye bethu ba live ngama radio la. Ubani no? Wena nenkinga noThabang wena kahle kahle. Pretty. Uyambona ngisho Leon. Mina ngithe yimi lo live. Unamanga. Pretty. Abanye bethu. Sesofela ukuthi manje siphatha ama-movies wena. Ngiyayizwa ke le speaker sakho siyadala. Ngilalele cabanga. Pretty. Thaba kimi bo maso ngala sisodwa. Nje Thabang ucampaign umosha la. Ngiyabo freezer ngala sisodwa. Pretty, you're dropping the bars too high. Akasa understand. Yo, ubuthini Miss Nono? Why is Miss Nono? Yes, it's Nono. Ivoice yakho isove. Uyasibona manje. Yes, Vezela yona le overall. And yasiphandla yona. Uyikhethwaphi? Yambamba phela. Ngeke ngeke ngibamba icamera. Ama reflectors phanda. Yabo ushaya istap Izingubo zasejele. overall ikhulu amakhethi na blue. Lo muntu obaceda ukungiphethe namhlanje. Endlela amakhethi ngathi wesweat mode. Ngicamele futhi ngathi bawuthungela. Ngathi laba bakuvala ngawo umopera. Lale sandla kanti ufaka idlavu nje. Sana amafonweni. Ngicela ukubuza. Le remote yakhe Future is TV bright. open view. Yo. Namantayiza ama-DStv awasangendawo manje. Mara le And the ngikubo most mati.
And singathi ile ye-DStv le orange le. Le grill idlala mahala. So bayidlala mahala ngishaka sekuyibhadalayo. Ngoba sidlala iphela. Bathi remote Netflix seyisona. Nakhona kusadlala i-Rhythm City. Todwa ubukela i-Rhythm City manje. Ubukela i-7 ngane. Akabukelanga imbewu. Ukesha comment uthi ubukela iNetflix. Move on. Mara la marketings ngathi we-sweats nje. Nami ngiyawabona yathi. Ilambo saluni babangifaka idayi. We-blue velvet. Akefani we-velvet. Yabaleka. Hayi la sesaluni leli. Ngiyatshela ukuthi la Ngiyela lapha ngifaka esaluni la ngasekhaya leli. Ngathi yile lapha esaluni. Yebo, ngeke ushiyane sofa lakini elitekile. Nomcamela kodwa uhlalele isidudla. Yo. Ngathi kubhampi idudla. Uyashenthabanga. Prithi siyamxolisela Prithi. Lo bathi ngathi uyigagela. So ubuye bosha ndoda. Usepolisha ubuye sola amabhutsi. Uyasho ukuthi shayile ngo5. Phela uyangena. Lo muntu lo uyambona ukuthi uyasazi ukuthi sidlalaphi. Uyoza sesibulala. Hayi uphelile usidumo. Uphelile is good is nice. Yeah, guys, in can sengiyahamba ke mine. Okay, mute again. Sure boy. Sepho kunini uthi uyahamba? Okay, mute. Ukuhamba naye. Ukhamba naye ke? Yeah, futhi ngilayiduza kadlula ngithatha. Ngiyadlala. Bakusa. Ngiyadlala. Izinhle futhi Siyakuseka justice my. Sikhombe lokhuluma naye. Ufuna ukubona lokhuluma naye. Akasontanga wakho yabo. Hayi phela manje ngasokhetshile nesikipa esingashiya uyasiphaphela. No, like ngizama ukuthi izikipa zingenaphi manje. Ubokhuluma ube nama boundaries kokunye yabo. Ndaba manje sowufaka la mashishi wentshwebe yakho la. Maphinda futhi Inyongo kusinjebe. Inyongo ngiyayibona nami. Puberty. Ha. Awutombazana yadelela lawo. Hayi. Wenzani? Futhi Ndi Mike ubonakala ngathi yimi onenzayo usimdelele la. Umuntu uyatshontsha ngimtshelile. Na uvusa amandla okuzimela. Ichopi suyithenge ngalesikhathi. Ubuya ka my friend njengoba mekashiye sisodwa la. Ngasayithe fitana emafonweni. Emosha. Phela bayayibamba na online. Emosha. Uyawazi wonke labantu abalana ozazela urawazi bazele efonini. Mosha ungamtsheli, mtshela ukuthi awusazi. Akasazi umosha nokuthi hlala phi akasazi. Ngikhulumeli. Udlale washo isifuna uzusithole sikhombe. Ngenzani nawe? Ngenzani nawe? Isifuna uzusithole. Mina ngifuna Ngenzani ngawe ngeyinani ngishodana. Mina Thabang angenzanga next ne. Thabang angenzanga next. Ngangisuka. Hayi ungasabi sana ngikho lapho mina. Nese ngifuna kwathi siyenzile something. Yeah? ngifuna lo wathi Uhlala kuphi? ngimfuna. Uhlala ngathi? Yeah. No. Marumuhle shemyo. Kakhulu shemyo. Kakhulu. Mahu. Ufana naye. Kakhulu yona mbe ngisamukela izinto zakhe lamalangeni. Yo, Bayafana. okay, yes, sesiqedile ukumcompliment asibuyela back kuwe ulithethe bless off. Lelo odlayo ulinyephi twami. Ati chipi ki chipi. Muhle phela lo sisi ha. Upresana. Hayi useke yastocka ke manje. First viewer ay Akastock ecobisa umlomo, Umbashi. La kusele ilo. how umuntu ngidiscussa ngesihlo yangiphotha. Akajwayela ngocompliment amekela. Intehla istak phela. Ish. Ngibona sona phela ngoba ikamela ngiyayithanda.
Yo. Alana amapilisi. No khona ufana la WhatsApp yabo. mapilisi wamathabo No, mela queen is card. hambi yophuza nje manje sikujaji Ngesisho next. next mzina sijajani Touch screen, tap the screen lapho yekela nuka. Abayeke lapha wona Leon League. Ngibona bazenza ba. uleon league lo Ngisangalela ngibukela le yazini too much. sewukwatile yo yehlisa umoya Ngathi yaqina. Kukude lakithi shemshaya ifoni yakho. ufika sowukhokhile Uyongenzelani nokuza lapho kuwe? What will I gain? mhlambe singakunika namahardeni uye kufaka ama-velvets lapho Anguzwa? Sokupha amasofa. Oh yini le? Iponji. Nama-cushions. Yini le ngihleli kuyo? Ibank. Okay, ke sokupha amabhukwe. man guys nazi somthengela amapijama No. Mina ngizokuthenga blouse tabang baby. Yazi umuntu wami bekafona lana ne. Senze Uzobani? senzeni No, manje ngizibiza ngobheki. senzeni kani Ngiyajola urantuli. yikakwatile uyabona ukuthi sibahle besikubiza ngobheki No, niyajola na. asijodi. Bashadile. wena mawubhekile ubani ongajola nathi mani Sishadile thina. Ayangazi phela bebakhona ngisho. Uzoshada mara wena mawubhekile. No, ayifuni mina and anginazi kokucala. and bazolobola wena yazi lo mina ngifuna Uzolobona tupilisi. angeke Izumoti la mantombazana Umuhle kabi uzothukwa. Pretty. mina wangibukeli-ke ngiyafana nalesithombo sibona la Pretty. Ngibona phela. ungibonani Uzothukwa. No, phela ukuthi ufana nesithombe sakho ngithusi lokho ngithusi wayimele wayivini. ngikubone Fensi manje salo muntu ungavuli. Anyeka la. Mina ngithuswa ukuthi angadumisa ubusuku bonke kanti uphethwe isimu yamazi umntwana uphethwe isimu kalanjani No offense, but Thabang uyafana nalezi thombo sifake lapha. Ngezwa na. Mina ngitshela ukuthi ungabamuhle Uyafana na. wayivini. Ngifuna iveli yentombazana. ende lapha uyiye lo bone mos Lana kwenzala kahle usazobheka ke usazobheka ke lana ngatumbashilo rimobiselo rini. Mrs. Wick. Ishiya chacha so. Guys, Leon League. uleon league cabanga nje ngeswati English yencile. Pinyule pijama. guys, bese le overall ayihama amasende mara Uyifikile na. Jawube kumqamela. Bara lentombazana linjani? yacolisa sengivala imike maya ngisakhuluma ungene Pretty lo muntu lo ungitshele ngebhiya yami enganankinga naye cabanga ngoba yena ubuhluleke Uyangena kangeni bheka. emteleni We-Jade Africa uyangena kangeni angihlabi indawo besimi. for Angishoti mina ungazongibiza ngalutho. so hlabeka lapha phela wena esofeni ngathi No, angishoti ngalutho. khona lapha ejardini la Maybe lento ngishoda ngayo nawo ushoda ngayo nginayo uyabona ukuthi Ushoda ngani? no second example phela ukuthi angishoti nganext and ayangenza yeah ngiyaxolisa I will ever need something. Khona into oshoda ngayo amabhijama. Emoto. Ngiyamxolisela guys, Africa yo. Abayeke labantu laba man bayeke man. mina sengiyile shem Asixoxeni ngenye into shem. Yo, Asikhipheni ama-talent guys. ngapha ngathi uke wafa wavuka emoshana akashayile isijabha semxolele Asiceleni ngomosha ushayele lezo zinto tu.
Ngine Samsung mina mangakuvulela ikhamera yami ungayibona iquality ne. I don't care what you have. Hayi kumuntu ungazodlala ngathi awumazi umosha wena. Guys uzokhala. Angimazi. Uprithi phela Prithi uAfrika ujwayele laba amapantsula laba. Ngithanda amapantsula phela usanokugwaza manje. Ujwayele laba okapu. Ayile bama 3 star. Laba abashaya istrike. Ngiyangijwayeli. Ngani ngangijwayeli kahle ne. Saxolisa tala sekhaya. Saxolisa mntasekhaya ngesaphinda siyazisola. Siyabonga Prithi shem. Olela kena. Ubhizi ufuna iRhythm City lapha uyithola kusadlala uzidumo. Umuva wangu uphelile akasaza bukeleni. Yo guys. Mane Leon uthi Asimiyekeleni idlala channel bani? ngicela ukuxolisa mina. Thabang sithandwa seheart. Yokwata ke mawubiza njalo. Ujemile. No ngixolisa. Ungabo jema mara silala sisodwa. Prithi mayithulile kakhulu. Ngixolisa yezwana. Siyamxolisa. Alandawo. Asikhulumeni ngenyizwe. Thabange mina ngifuna ukuxolisa kucala ngifuna ukushaywa amazulu mina ngilele la. Thabange. Hello, hi. Thabange. Hi. Ngiyaxolisa mangabe ngikhethile ne. Guys, Ivan Mabiyela comment. Ivan Mabiyela ema-comment. No le remote yakudala. Angisho ngiyakutshela Mabiyela ukuthi yile orange. Le DStv orange. Mabiyela yena. Yeah, bengisaxolisa kuThabanga, Thabanga. Haya ngarichela ngiro. Sacela ungixolele ne. Ngiyaqolisa. Angikho kuwe cabanga ungasabi. Angizenzanga bayangenzisa. Like ubabona basola aba bayangenzisa. Bathe vele mina Awungasabi, ngingene. angikho kini ukhululeka. Bashilo bathe ngikusenele mina la. Angihlabanga ndawo yabona msithile Yiko same. vele babhizi bangibhalela ama message bathi ngithi kucabanga. Ha, Akukhululeka msithile same. Futhi And it's ngicabanga. not like ngizodelela back yabona I won't benefit anything. Yeah, and uqinisile it's not worth it ne. Chaza ngoba ne-English ikhuluma nasebusuku wena Thabanga. Maruthabanga ngisho bambuza iquestion enye so wathula wahleka. Prithi naye Simasti ukuthi ayiphendule. Ngicela niyibuze le question mhlawumbe ngizwa Inkinga wathi yena ufunde kakhulu yabo. Uthi repeateni question. Mina ushilo kududume. Khumuto kuze wena. no kuza usisakhe. Hayi masengiba amalimi isizini yasithusa yaze ebusuku so. Yo. Uthi yena. Okay, Emosha. yena. Aye. Emosha. Tu. Emosha. Tu. Hello. Omojudini wokuphendula nje. Bosolele ndoda. Angifana ngizinya snacka la wena. Prithi konje ukhempele Ovela yena la. kubona. Mara mosha kesuna Lo kuThabanga. my friend, intwana yami lo my friend lo. Ngabhedde nje ngakuthengela ikhekhe. NakuThabanga Mina nginothando Yo. ngoba yazi. Mebuzo Yakubona NakuThabanga mngani wami. ungenele Mosha wena. nakuThabanga. Mebuzo No, phuma. ngicela ingayichansi ikhulume nentwana yami. Angisho wena ikhuluma Okay. ngithulile. Sorry ke. Okay, Yes, sorry. please. Yo, Thank you. unonuthando. Azi ngakhalela amagozlo nepapa manje yo. Yo, Damn. Awuvele lapho wena ngubone man. Lo tangisebenzisa imobisela. Yo ubani lo qeda ukungifta amayeteme. Uesu. Estrum mfana Ilendi ngathayime yelithethe kalapho. ikhekhe man. Ilendi yala makhekhe. Ilendi yala makhekhe. Ya Imali uThabanga akhulume nomosha. Siyakhisha. Mara Khuluma kafu. ke Thabanga. Ujemile. Emosha ngizela lapho. already. Ebizwa mina lapha ni. Kuba nosendela ama-message. Emosha. Awatala waphela. Mara simkhiphena yokhala for 4 minutes nyana bese uyabuya yabo. Ngaze ngazizwa. Empressing. Yes girl. Oh, hello.
Awuvele lapho kubone manje. Intwana ngisebenzisa imobisele boy man ngiyachazela ifone Vela man Samsung A02 lo ta Ah, mara ngilile ne. Maye ntwana ngayiphumula. Ufuna ukukhotha. Mosha vela hawo. Antwana ngiyachazela ntwana man ntwana Mara mosha vela yazi mina sasibanda. Mara mosha vela nje. Efethu ngisakala lento manje ngisakala Mara mosha. Akunandaba mosha vela ngathi semafini. Mara mosha. man ngizofifiyela man nangapha ngina headboard yo Akunandaba. Siya understand le ndaba yasesmuthela. angina CD angina headboard Mara mosha ungabi so yazi uThabang umele izinto eziningi la ku live net ukuthi akhulume. Nje uyakuthanda kakakazenzi bekuyahawulisa Umosho usaba ukuvela uphethe ifom bhadi mayela. ntwana busy ngaleto mfethu step ebo bekumutile ngibhodla Marifu ngayinhloko. and besochitha cabanga okay ke Thabang Umosho ufuna ukhala. umosha akafundi camera Akuleka nangafuni ntwana yami le ngihlezi ngiyimi ihlibeke uzoyibona. ya ntwana uyazi ntwana nawufika ngapha sifaka amahenesi sifaka amahenesi Endwakene sibaya scale kuze ukhule phambi kwami. Bashela ukuthi uthi hayi mara mosha mara lamantombazana lawa akhohlakele lawa ukhulena njani ngoyenzani? ukhulena phambi kwakhe Nathi Mthabang yazi ungivisa ubhlungu yazi. Kanjani so? Yazi kubhlungu njani like ukuthi inkinga yakho uzu understand like the way ufuna ngakhona umosha vule icamera like ngiya understand mina shame yabo ingabe bengumosha ingabe kudala Mina understand into okhuluma ngayo make me understand ke. inkinga yakho ukuthi ubhizi ukhuluma isilungu and understand yazi lapha eTV yazi why ungeke uzu understand ne Zinhle. ungathi Ngiyaphoqa ukukhuluma nami Zinhle. Ya, qhubeka. ungathi uyaphoqa ne Steve staff ne Leon live Lo ntwana ushaya ngethathu la ebusweni yambona. Lo wami ndo ubhaliwe ukuthi Mrs Week. let me understand okay bengisak understand isathabang angeke uzu understand man yabo if like bofana na someone so Ngixolele yazi Thabang. bozo Someone like understand njengoba so. dala saphuma maybe bofana no Oscar Mbo so yamina Ngicabanga la. ubani Oscar Mbo. umakhelwane wakho Yeah, uhlala la ngapha so. hayi yabona manje Ngiyakutshela. Ufuna ukubona uabzad small so and yabona. ufana nesikomota yazi ungakanisa man esikomota phela selanemali akusuye nje Ukubona uScott maphuma uyayibona akusuye nje usikomota lo Mayona bheka ungitshela ngoOscar Mbo umuntu wakhona la iGrill No, man. Uthi example. asingenzi lapho bengibekisela bengazi mina ukuthi wasegreen uya wakhona la Oscar Mbo. Asinandaba mara wena ubona Ngenzini? Angenzini angimazi. wasekrili vele mara kamazi Ene mina mangiya kuye lapha ngibhadala uyabona. yabona so zenza Upheka thina ngamanga wakho. No ngizenza inkinga. kekheni mayi ungabi njalo akukho To wrong get that yazenzani kuze ubone lokho ke ne. Yazenzani kuze ubone lokho. Guys, makas direct sihambe naye songena mahala shitena. Hawu. No ngingabe melibuza ukuthi mahala kuphi. Mahala kuphi ke? Yebo niseshe ilapeng lifestyle isponsoreka iHennessy la iGrill. Ngichaza nangoba indawo uyazazi. Ahlezi kama. ngisho hlala and iGrill incane ngisho kahle incane small town yabona. Manje Thabang malini Hennessy lapha eGrill? Hennessy angeni. Bekubheka phezulu. No, la thinking but angeni so ngithi. Lo muntu lo ukhulele esilungwini mina. Yini mhlambe ubhalela ama prize. Ngikhulela Ubhalela ama khona prize umosha. wamaphika lapha esilingini.
ngikhulela khona umosha mina. Maramosha Maramosha ungamenzi so yazi. Maramosha. No ngayithathi kanjalo umosha kimi phela kasi uNkulunkulu umuntu nje Maramosha. yazi angikhulu benza lento le. Maramosha papa. Umosha usasikomora. Bani ngizokhithisa umosha ifombati. Yamphazamisa. Usikomora sikhathi bani? Yazi thabang kumele angazi yazi ukuthi ngithini ku stress like serious cause lento mele alive iroom enhlizweni yakhe for ama disappointments. Lento abhekene nayo yenza manje. Lento abhekene nayo thabang ngimdala kudala ngithola ama disappointment. Umdala wena unamashishi lapho esilevini. That's one of the reasons why I'm mute. Guys Shit. Mara nawe ngathi uyi-emoji hayi. Ngathi it's a metaphor. But uyero uwandile but it's a metaphor. Mara wena mara thabang. Yo, thabang ukhesh yabuza ukuthi wena usikomora sikhathi bani? Yo. Nami ngimuzile ngisho ukuthi wena usikomora sikhathi bani angiphendula. Wandile malaza zindiro Yini lokusikomora guys? Yini ukusikomora? No, ushaywa mlotshwa angikho ecoronation ngiseklila Yeah? Now you role model yami malaza. Mariambona kuzinhle. Mama kalo. Mfana nomama kabani sweetheart. Ngizonshiya le manje la kushaya 1 o'clock. Ngikho la uyakhona. No, nginesibele ngizenze nami life ina ngisho ngumuntu. Oh guys, Mavia. It is serious. Asimnikezeni ithuba akumama kaCheese bekamzele. Asimnikezeni ithuba kulela nokuzombona manje kasabi ngiyamazi. Mara kusitana abantu sasikomora mara manje ayenzeni. Aye ukusikomora mnake. Mabiyela ngifana nomama kabani nginganangani Nkosi yami. Mina ngiyamploka lo sikodo lo angazosicela. Ngicela nimfakele usosithatheni. Lekelina nifakele uScott And uScott guys ishangane khona la ngathi khona mina makaveze iPassport. Yeah, alright, mekelele ngisho ukuthi uyaphuma uthabanga wani. Thabang batumuke. Okay, akaphumile uthabanga cause maye nomosha akafuna ukumbona ayi. Hawu. Thabang. Ngiyakutshela. Ngena. Thabang uhambe nenhliziyo yami. Angeke phela lokusibukelene noThabang thina silala sisodwa la Nale overall. Kulola kanjani Lokuyas blind la. Unando jika umpethu uyi1. Team Royal. Team Royal ukuthi. Na bakomentile la. Oh. And ekabanga ngababona lapha eKFC nedwena bongekho. Nanguputho. Team Royal guys akangena screen. Sizokubaba. Yeah? Okay guys ke. Nanguputho ke. Nanguputho. Maruputho phumelani. Mara principal ikisa. Ucwena la specs afana newakaThebo. Unga request bona inhliziyo encane ne. Yeah. Cause maye wena uzokhala usirecord. Ngoba maye ufina sosithuka ngabonye ke bese sakulanda ke thina kamara. Uyamkhumbula leyo nto wathi uzosithubula. Sakhumbula. Kubalo. Umuntu waseKZN wathi fudula mina nokuthi esamngenela lo. Esamngenela ini? Lo senze mthana. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Phela besingadlala ku TikTok bebangasasizwa live baba. Kubalo. Maru nale khubalo and ikhubalo umuthi ngiyakwazi lo. Hayi nina. Strong. Ngithawume kancane bese ukhuluma tu ngazabaleke nalo. And uphephule yini usitenge iPhone 16. Man, kubalo stove camera po. Kobe. Kubalo papa. Kobe. Kubu papa. Ulikamera. Kubaba. Kubaba. Uli camera mkhubaziki phela. Kubzi. Abo 7 bafly emoyeni. Baba lo angasigwaza online lo. Igaga yetipam. Kubalo, the stage is yours.
Uyabo wena Pretty uzothola amaflower wakho nje. Maye for ukuphelela. Hayi yathi. Amaflower wakhe impama. Hello. Engwane. Khubalo sicovula ikamera. Nangu Khubalo yakhuluma. Hello Khubalo. Ngathi uyakhwehlela nje ukhubalo or yini ukhuluma ngama-sign Nangu yakhuluma thula Pretty. Unjani Khubalo? Engwane. Ivoice yakho iyathembisa vula ikhamera. Khubalo. Khubalo uyazi ukuthi lesihlala hlelikiso lesi asashisa bephuma siqeda ukuphuma into eshisayo. Khubalo ngicela ukuthi yabona la somosha kakhulu. Khubalo. Phakamisa usefu. Uthi yabona la Akwazi ukuvula ikhamera. Indaba unamanzi wasangaka. Sesikusendele ke mayi camera cela uyivule ungadawukwazi. Isakile voice lema ukuthi yabo. Phela 2.0. Si right gabi vula papa. Sicela uvule papa. Angikwazi ukuvula Angelo ikhamera. sisendele icamera man. Sinezinhluzo ezincane nekhubalo. Angikwazi ukuvula ikhamera bakithi. Uyohlulwa yini unomfazi? Hayi man makahambe yo. Hayi. Unomfazi cala la eduze la. Ngala ke zibunu. Manje ngikhuluma no. Lo angasloya ngimbonile ngibuya ngala. Ngiyela kaviye ngathi sezulu. Zokushaya. Ngiyakutshela. Ngiyakutshela. Ngizokudosa ngamajiji. Aka request uzwayo. Hayi wena. No, uFrederick Malapana ungenile lamanye wasaba amapedi yo. Amapedi wayekela. Oyipedi mosha. Amapedi nawayeka. Nasihlukela ke thina. Okay, yes, yanhlukela ke bokushishi ke. Ayina uFrederick to tintanga zakhe zisayina Inja yo amathenda le. I look Awuna for phuma sharp shem. Athi what happened to this Jepa? Guys, kunomuntu abambiza isjepa. Nangu zoom umsholozi nqamalawo. Indoda enamakhanda. Enamakhanda mabili. Yeah, style sicela usivulela ikhamera tu. Thwala inkinga zalomhlaba. Uzintlu isigora kasubnet uvula ikhamera. Yeah. Shoot yangibamba, ngiyakutshela wena. Ngiyakutshela. Belo sabenga muhle ngapha yini into abayoyisho. Ngabe indoda yakho John Wick. Indoda yakhe Khona uthi ubani nomfana lo itsise uJohn bani? John Wick, Leon Wick. Ufuna ukungena road, phela uroad phela ungenile. Lokho yawajiva uthini wena kani? Talent show amakhombo dance. Style ukuluma izikipa. Phela style. Camera bobo. Ngizonishaya. Ufuna usikhomba kudiyile yini igama lalesi. Boni kahle. Mlume. Ngiyakubona Prince ukuthi yini igama laso mina ngiboni. Akusumlume bathe ngiyagoba ngiboni. Lume skipper. Wine shoot anilambile. Lume skipper. Skipa sepanado. Dialogue, how are you? I thought nalela Costa yakhe yamudle ebusuku. Okay ke sekucela uvula camera ke. La Costa echwekayo. Inonele la Costa inone. Guys ngicela nibhekene Yeah guys, okay. Nangu road uyangena ukhomba umosha italent lakhe and emosha sacela umphathe kahle umfana ne. Ngiyacela shame. Mina why me? Ufuna ukukhomba ojivayo. Wena. Man smart man. Nangu smart, asifakeni smart, nangu smart man. Nangu smart, thulani, nangu smart. Smart ukhona la njani lapho? Undertake. Yebo smart. Smart, come bad put. Smart is okay. Smart has pretty my boy. Ya ngikona sembuyile manje macheni someday. Smart ngiyakufuna. Yeah, nangu pretty smart ngiphathele smart.
ngikuphathela intombi namuhla lo. Ufrida mfumbona ufrida face yakhe yo. Angina face smart. Angina face. Smart ukhona yo. And uyawurata man yo. Nami ngiyakurata. Into yakhafa ye. This is nami ngiyakurata. Ngicela ningibeke naye. Wow. Asikhuluma ihlamba kodwa kwabanye. Bulana ungabathuke uyaphapha ke maye ungabathuka abanye ke bese mina ungangithuka. Mara ngithi my city siyarata abanye abantu abazi ukuthi kutho siyarata. Bayeke solaka mina ngi-understand sithandwa sami. Guys singathukela kudasida. Alright dali yo. Into yakhafa ye. Uzomude mara ngobona iface yakho ne. Baby angisana lihlo. Angisana lihlo sithandwa sami. Guys, don't understand ne. Yo mara ngiyakuthanda unjalo ungenalihlo yo. Uyangithanda iyo mara wena. Ilihlo lisebenzi mara ethandweni. Forever lokho. But ilihlo lisebenzi othandweni. Ngisacela ukubuza ke. Mara yo. Baby ngicela ukubuza. Buza baby. Uyahola every day yes3. Mara ngihora every week mara for 7,000 every week mara ngiyakwanisa ukurendera imidlo oyifunayo re. Oh ngicela my 2,000. Hapo. Mara ufuna marini? Ngifuna 2,000. Nako kuhamba. 2,000 after how many hours? Wahamba namakwera sisi. Yeah. Mara ikwerekwera tirazi rapha eZimbabwe thina siyasiyaza abantu abamhlophe abantu bayeke bebikanizele bona la banomona baby banomona sithandwa sami banomona ngifte ke ngifakela iLion lapho or awunayo bank account una cash pen manje mara njoba ngilokho ngire zero manje ama followers uthini manje wena mara ngithi ngikhurume kungena mara kwena ama followers ngithi mina ngisendele igift ayidinga ama-followers. Ora mara ngiyakuthenjera mara yo. Ngawa. Yeah, isende ke. Usearch iLion lapha ne. Usende. Mara ora yoni, mara oro yawoni. Alright. Check the screen. Usende manje. Guys, ngicela nitsepheni screen kuni 133 lo. Hey, tsephani screen. Tenza njalo. Ngiyabonga baby, ngiyabonga sithandwa sami. Bengisacela i-screen protector se-iPhone awunaso lapho. Oh. Mara uthi. Nami ngicela. And nala ekhaya la ekhaya baby silahleke. Ngiphathelene eZimbabwe yo. Ngalo silungisela i-laptop baby. Baby. Ifeni lo top baby. Na guys ngisakhuluma nesithandwa sami baby. Yo mayekeleni akhumela umuntu wakhe. Mayekeleni baby. Mayekeleni. Dulani guys kanwayini nikhohlakele nina. Ayikho into enje. Mara ngikhumela umuntu engamanziyo mara khiphi page. Hambe yongena ngale baby uzongibona. Mina nawe siyafanelana. Bezubuso sibona lo buso lobo obukhulumayo. Ubani lokhulumayo manje? Bezubuso bakubone la. Ubuso bani? Siyakuphaphela. Indaba elithi imali zamashaka. Vela wena mfazi ndini. Vela wena sikubona. Wena vela qala sibone wena. Izindlela imali kaBaby lapho. Ubani lokhulumayo guys? Wathi imali kaBaby bahomba. Crack. Mara mbone la. Mara ubani lo thukayo ke manje usuke eZimbabwe ufika ngo4 iratha lesangoma la ka smart uzohamba ke lo smarties lana izikhenke zakhe uzohamba smartology man mara ye pronounce okay nangu ke uzojive guys vula ikamera ujive nani uyava kurana ukubukela umoya awajive kajive vula ikamera sina celebrity jive papa vula ikamera udlale ngescreen uyakhuluma umahu vula ikamera khuluma nami celebrity mahu yakhuluma vula ikamera sithandwa sami sana bakhona lesithanda no sima celebrity sinavula papa ubhekile umoya uzokuthatha bano tap vula
plus sikutshelile vele ukuthi sibafunela amadensa ne Leon naye uzokuthatha makayo MC akufake. Uyayibona ya bese uyajiva ujayivela le motion yoku MC yakwakhe ngicela ukuthi ngifakeni 141 angaziphi ingoma ajayivele umfana. Mina ngizomculela thatha kuphela. Hayi bakhandle. makhandle Mabutho Chanel. Oh, ubani webarathon. Hey. Yo, ayibe mara sinhle mos na unebarathon usho ukuthini barathon But is Mosha watching ebaba ukubhekile uMosha jive lapha. Mosha, she's dead, like she's dead. awumosha sekachithile uphelele mandla Lela ngangithenga imoto nyobe ngambana lela ngangithenga imoto And ucula sobhetheni okapu wena. unandi uyayivula uyayivala Mara lo mfana yebo. Use-store room na. Wengathi kusefemini la. Wangathi store room la. ngathi bayathutha la